UMthandeni Igcokama Elisha umfokaManqele noSmangaliso King Cash Mathenjwa ubudlelwane babo ngathi buya ngokuqina. Uzokhumbula lezi zinsizwa lezi zombili zingomkhaya zidabuka eMtubatuba. Lento eziyenzayo zokubambana ngesandla izwane zikhombisa ukuba ngobhuti abantu bayayithanda futhi bayayithakasela kakhulu. UMthandeni le albhamu agcina ukuyikhipha khona ingoma ayishaya nayo uKing Cash. Kwaba yinto eyayingalindelekile ukuthi Cash engazwakala engomeni kaMthandeni kodwa kwenzeka ngenxa yobumbano lezinsizwa ezinalo. Umuntu omubi. Umuntu omubi lo uthanda abantu. Mubi ngani? Uhlelile manje lapha ngathi siqoqa izikweletu. Hayi lwasho ulimi madoda. Hey. Hey thina sinendaba thina mfethu. Hey yakuyena. Hey. Hey yakuyena. Hayi kumnandi. Eh, hayi nezinsizwa lapha. Ngeke ngasho ngihlala lapha emhlanga. Yeah. Ngiphephile. Ngokuseqameleni phezulu. Awubheke nje, awubheke nje, awubheke. Ushaya. Hayi konakele bafana. Hayi. Donsa ngempela. 11 hours. Yasha. Hayi kona ngathi uzalwa ndawonye nale nkabi le. Le. Hayi ufuna siye sekhaya. Yeah. Ayikhona into serious. Ayona ikhona iswebu la. Manje Ayikhona iswebu. hayi ufuna siye sekhaya impela. Ayikhona iswebu. Siye siyokhuluma nje. Ukuthi ngoba uthambile. No. Eh. Hayi ufuna ukuchitha uyichitha. Ufuna ngumchathe kuze yeke le nto yokuba ntekenteke. Uyitha uyithanga. Uyithanga. Hayi hey manje madoda. Eh. Hayi konakele.